Ngilele Makhehla sikomahlabe hlezi la ekhaya. Seniphathele enye ke induku namhlanje. Kukade kwase sikhuluma ngayo le nduku. Abanye ke bayithathile, abanye ke abathathi. Abayithathile ibasebenzele. Bawubonile umsebenzi wabo. Ngoba ku December nje manje bazokondla kahle emndeni yawo. Wena ongakayithathi, cela uthathe le nduku. Igama layo ugijima. Le nduku uyageza uyaphalaza ngayo. Yenza ukuthi uvuleleke indlandla zakho, kuvuleke yonke indawo la uthinta khona. Uma kuwukuthi unebhizinisi, unetafula, ukunda abantu, unebhizinisi lezimoto ziyalayisha. Unebhizinisi nje ehlanganisa abantu, udinga le nduku. Udinga le nduku le. Ugijima igama lakhe. Ugijima uyageza kuphela ngayo, uphalaze ngayo. Ugeza ekseni uma uye emsebenzini. Ekseni uma uye emsebenzini uyageza ngawo, ubiza abantu. Uyobona la osebenzela khona. Uyothi ufika kuyobe kugcwele ngenye indlela. Kuyobe kugcwele ngenye indlela. KwaMahlabe hlezi ke la ekhaya Makhehla. Le nduku itholakala khona la ekhaya KwaMahlabe hlezi. Uyakhona ukuthi ufike straight uzoyithatha. Silapha eNewcastle eDanawza. It is 079 39 32 618. Iyona ke inombolo la ekhaya. Siyathokoza Makhehla.